KuseBergville eMawosi lapho bekuhlangene khona izingumbi zabantu beqhamuka izinkalo ngezinkalo bezobungaza ukwethulwa ngokusemthethweni kwesiphehlimanzi sendawo yakwaVimbukhalo. Umkhandlu sifunda uThukela District ngokubambisana noNdunankulu wesifundazwe uBaba uNtuli babe sebekhuphukela khona ke esiyalweni beyobona ukuthi sakhiwe kanjani nanokuthi ngabe konke kuhambe ngendlela yini. Namhlanje size la kumasipala wasoKhahlamba siba Ward 14 no Ward 2 esizoba thulela lo msebenzi. Isizathu ukuthi sibe lana ke sizophothula umsebenzi esawethula eminyakeni emibili edlule sathula usonkontileka ukuthi akazobalekelela ngamanzi ngoba bekunesikhali esikhulu la ukuthi abantu bakule ndawo abanawo amanzi. Indawo seBergville yazi ukuthi inamanzi kodwa kunendawo lapha engekho khona njengale mphakathi nje bekade kunenkinga kakhulu. Sitheke masihlola la sathola ukuthi ke le ndawo izoba namanzi amaningi azokwazi ukulekelela ku Ward 14 no Ward 2 bonke basizakala. Imizi ke ezosizakala ngale project i-3600. Ngikhuluma ngemizi ayingabantu. Sikubonga kakhulu ke ukuthi konke esikwenzile nathi njengoKhahlamba kutheni ithelo njoba siyibona namhlanje. Kuye kube ukusebenzisana okuhle Ndunankulu uma ngabe omunye umkhandlu uphethwe enye inhlangano omunye uphethwe enye kodwa bese kuba khona ukusebenzisana okuyilohlobo. Ngithokoza kakhulu ekutheni uma bebambene izimeya zibambene zibonisana zilekelelana ekutheni into ebalekile intuthuko esidingayo abantu kudingeka sibalekelele sibenzele abakudingayo kungabi nalokho akuhlukana phakathi nongezwani kodwa lokho kade kukhulunywa umeya umlotshwa kuyangithokozisa kakhulu ngoba nathi siyabona ukuthi yenziwe umsebenzi babambisana. Uyintokozo bawethu kuba ngime lapha phambi kwenu namuhla njengoba sizoba ngofakazi benqophamlando ebalekile ohambeni lwethu lokuletha isithunzi kubantu lokuletha intuthuko kanye nokutshala ithemba elisha kubantu balapha eKhahlamba othukela neKwaZulu Natal yonkana. Njengoba uthi sasonke ubani mhla nje sihlangene ukuba ngokusemthethweni sizonikezela ama project amabili enziwe inkosi yakwaShabalala eUmeya wasothukela okuhlanganisa amanzi okubizwa ukuthiwa iVimbukhalo Reticulation 3 kanye no4 laba masipala othukela ikakhulukazi azosiza imiphakathi yasoKhahlamba local municipality. Kule project kubese kuba khona amakhaya lapho izimpompi ezifakwe khona ebaleni ngakho ukuthi babekezelile abantu. Ashaye khulu ihlombeke bakwethu. Sibona ekhaya phuma ngempela nakhaya phuma umthwalo wathola amanzi. Sesisi. Kala lemhlophe walindele. Kusho nilanga. Ayishona agcina sesiswini. Right. Umcimbi ubese uphothulwa ke ngake ukuthi kunandise izintandokazi zaseMzansi.
Come on, let's say, ha!